Nokwanda, Nokwanda, did you know, did you know? Nokwanda, Nokwanda, did you know ukuthi mina ngiyakuthanda? Nokwanda, Nokwanda, did you know ukuthi mina ngiyakuthanda? Nokwanda, Nokwanda, did you Double straight guys, it's another episode. Angazi noma safana sisiphetheleni, but then obvious zimnandi, zibuhlungu, siyazigwini. It's me, your boy Sihle Sithungu, bawuthanda babuza ngo Sad Boy. Welcome to Find My Crush. Phethe audience now. Okay, fana siphethe umjita. Angazi amajita ahlezi asibhalela la, but then cela simshayeleni izandla angene stage. Now, welcome to the show yami, Find My Crush. Umnandi bona. Umnandi. Vele gcina usi-introduce audience yami icaze ukuthi ubani, usuka va. Hayi, igama lami Samukelo wasimilani, ngihlala nje kwaseThumasdale. Kahle mfethu, ngibhayele ukuthi kunenje ingane engihlalisayo manje, angikwazi ukuba anginaso isibindi ukuthi ngiye. Afele nje ufike endaweni egrand. Manje before similane, before uthumela amaroda similane, ngiphethe imibuzo eyi-3 for you. Ready for you? Ah, ngikuyini. Why yena? Why lentombazana uzisibonisa le? Bona empeleni angazi nami into ongayichaza kanjani. Le ngane vele yangichaza nami, ngabona ukuthi ngcono ngibize wena uzongisiza usongishiya. Afele la kule show sizokunceda nje yami. Kodwa manje ngombuzo wesithu. Sure. Ukuze uzizwe wena ukuthi hayi le ntombazana le nothando for yona. Into eqale nini le? Lelo kahle kahle mfethu, uneviqa yena ngambona mfethu ayabuka ngoba mayabuka vele sihamba indlela efanayo. Ya, ngayibona lapho ukuthi hayi, kahle kahle le ngane mfethu iyangichaza. The last question, which is igame yayisho, sibiza ngani umveze. Sicela igama lalo muntu. Igama lomuntu, igama lakhe uRatile. Audience, niyamcava uRatile? Yebo. Ah, ukhona omaziyo, yabo. Eya, shona kuye. Okay, into ozoyenza mina manje, ngizolanda amarodo wami. Ngizothumela amarodo asilandele umuntu wakho. Sasachitha ngasikhathi. I'm deep in love. Qoma ntombazana umjitha kufila I know love hurts. Sometimes you can try and make it better. Welcome back to the show, bafethu, Find My Crush. Just still chilling with your boy Sad Boy. Sawubona sisi. Yebo, Kunjani? ngiyaphila. Nangophila. Audience, andamshayeli ngezandla ke. Njengoba sengishilo, igama lami uSihle, I'm the presenter of this show, Find My Crush. Ngizocela ukuthi uzi-introduce so that audience yami ikwazi. Igama lami uRatile. Audience, yini? Uyaphila? Anilambile kathile. Okay. My sister, le show le Find My Crush. La umuntu nomuntu uyasibhalela. Maka nomuntu akamthandayo, amsabayo ukumtshela ukuthi uyamthanda. Uza la asibhalele. Then thina, mina kahle kahle, ngithumela amarodo ayomfuna njengoba ubonile usigora ukulandile suhleli la. Uyangithola? Yeah. So la ngicela ube comfortable. Ngiphethe amajita ayi-3. Ngifuna ukuthi ugese ukuthi omuphi kule 3 le okubhalelile. Mawabheka laphayana, ngiphethe u-Axolile, ngiphethe uSamkelo, ngiphethe uPhendulani. So kule 3 leya nje ngifuna ukuthi usho wena ukuthi cabanga ukuthi omuphi hayi okubhalelile. Angekho. Still wrong. Gcina ukujoyina Samkelo njami. Shayelile kumina, ngiyashaya isipani sami la. Kodwa manje inkinga ila, ngizophinde ngikhumbuze. Zimnandi, zibuhlungu, siyazigwina. Uma isister kayini sengimshayile ukuthi la sebenza kanjani, why the show le exist. So wena uready? Ah, khululeka. Afethu, mina ngeke ngikhulume kakhulu. Ngizogaya wena umtshele ukuthi why ala. Over to you. Hayi mfethu, njengoba ngibizela mfethu. Ngathi ngiqala ukubona mfethu, hayi, angazi noma ngabonani mfethu, because amehlo ami vele angazi ukuthi sebaguduwile. Umthetho wethu uchazile, bengicela ukuthi nje ube uthuba sithi ukukhanda uthando, ngoba ngeke ngithi ngiyamthanda noma ngeke ngithi uthanda umuntu ongazi. Kungakho ngicela ukuthi sithi ukukhanda uthando bese nginalo kwamanje. Awusinoma bani osho kanje, audience. Ngiyozokubona usuke ngixoshe nonke mina. My sister, kuzomele uphendule. Kuzomele uphendule. Ngesilungu uthi u-speechless, uthi akanamagama. Audience, niyayivuma na? No. Cela ubheke emehlweni, umtshele ukuthi uyamfuna, awumfuni. Samkela, awuthembakali, awuthembakali, awuthembakali. Eh? Cha mfethu, kwamanje sacela ukuthi indaba yokuthembana noma ungathembisi ibe esayidini, sikhulume ngami nawe kwamanje. Leyo kuthembisa sokuthi sikhulume esayidini. Yes. Cela ukuvula ngomlomo. Uyes leyo. Yeah. Uyes. Cela usiprove. Yes. Oh. Find my crush 03 355 29 22. Ni subscribe. Yabo. Yajola. Sometimes you can try and make it better. Ngiyeza ngiphika one day now uzongifila. Let me love you now in case later I won't be here. Sebeshila ngisona iskobo, only tryna score my points area rimolo. Singing love tracks, that's what I wanted to. Maybe I'm too late to be true. There's smooching in a smooth air with you.